le testimony yami yanamhlanje ayizile ukuzo badmoutha ayizile ukuthi kube i-testimony ene personal vendetta against so ke ngalideleka ke kule nontuzana kuleli kumprofeti ngaya khona kumprofeti naku futhi engizokusho odumile Mr Shabangu okay odumile mangithi odumile ngithi odumile alright enye into engayisho yokuthi bazala vele ngihlala ngiyibuza ngalomkhuleko ngcono ngoba ukhona namhlanje ma ubeka izandla lapha what happened ubeka izandla uphushwa at the same time ukwenzeka nje kwenta kusukuthi sithi nje isandla cha isandla vele siza nje deliberately ukuthi kumele uwe na kanjani uzobalansile oh alright uzinza ngithi ngiyahlala athi nje lo muntu ohlala ekhuluma nami athi bengingekho ke nje la kukho konke lokhu angikho la eish hey ngamangala nje uma ngimangala nje ukuthi ngizocela sivala amehlo Mr Shabangu amen uNkulunkulu othembekileyo sithandwa somphefumulo wethu siyabonga ngalolu suku siyabonga ngethuba osipha lona lokuba sihlale sixoxe izindaba zakho esingazixoxeli nje ubumnandi kodwa sizixoxela ukuba sikwazi ukukhuliswa nguwe sibuyiswe nguwe siqondiswe nguwe endleleni osibekele yona. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. Siyabonga nje ukuthi uchoose le channel once again. La sikhuluma khona indaba ezimnandi, sikhuluma indaba la ezithinta nje umuntu kanye noNkulunkulu. Mangabe nje uyaqala uyithole nje uhlangana nale channel ngithi mina sakwamukela. Mangaka subscribe uqhubeke nawe subscribe, ucomment, ulike la isekhaya. Azikho ezinye indaba esiyilethayo ezimnandi ama good news kuphela. Nginibulisa angedwa ke futhi namhlanje ngine guest esinayo usisimpumi Mazibuko uzosibingelela yena and usiphathele nje futhi indaba ngasho nje ngithi usisi ovakashelwe inkosi unamaphupho unemibono ngathi nje wena nje hlala ungayindawo lokho akuphathisiwe sozwa ngaye namhlanje ukuthi kuphi and ngiyakholwa ukuthi kuyosisiza sonke emakhaya. But before sekude ayengiqale nje sikubulise sisumpume. Yes. Siyabonga ukuthi ufike kwiKota 2 Media. Ngiyabonga kakhulu Mr Shabangu ngiyabingelela kaKota 2 Media. Yes. Ngingunompumelelo Patience Mazibuko. Yes. Sibonga inkosi ukuthi ikhande ithuba elifana naleli lokuthi ngikwazi ukufinyelela la. Yeah. Siyathemba futhi ukuthi icebo lenkosi ngokubalana ilona eliyofezeka ukudlula konke okunye. Ngibingelela ababukeli beKota 2 Media uNkulunkulu uyasithanda ngendlela esimanga. Hallelujah. Cela sivule ngomkhuleko. Yes. Ngiyocela sivala amehlo sikhuleke. uNkulunkulu othembekileyo sithandwa Baba wethu sezulwini ngoyise wenkosi yethu Jesu Kristu siyabonga Baba namhlanje kuseni sibonga umusa wakho sibonga uthando lwakho sibonga ukuhlanganiswa nguwe Baba egameni lenkosi yethu ngoJesu Kristu Baba sizoletha izwi lakho sizokhuluma amazwi akho sikhulekela ke Baba bonke ababukeli abazobukela ukuthi babizwi lakho namhlanje libafinyelele bonke endaweni zonke siyakhuleka moya engcwele ekhona umntwana wakho Baba ezoletha ubufakazi bakhe namhlanje ngegama lenkosi yethu ngoJesu Kristu ukuthi umphamandla nesibindi akhulume Baba ufinyelele kuzona zonke indawo siyakhuleka ke Baba sikhulekela ngisho babukeli balohlelo ukuthi bela kanjalo uNkulunkulu othembekileyo bagcina balonke usifundise usibuyise usiqondise uNkulunkulu othembekileyo konke lokhu ke Baba siyakhuleka siyakubonga kwelakhe igama linamandla kuze kube phakade amen. Amen. Hayi siyabonga kungumusa kaNkulunkulu. Amen. Yes siyabonga unobufakazi obuhle kakhulu. Sawushila igama lakho ukuthi unompumelelo
Patience Mazibuko. Yes, siyabonga kakhulu. Ubani unompumelelo for someone osekhaya oqala nokukubona uthi hayi namhlanje ngiyabona ubani nompumelelo? Yebo. Amen. Ngithatha leli thuba nje Mr. Shaba ngiyabonga kakhulu sibonga uNkulunkulu ngakho konke masingalibali kuseni nje kubonga isibusiso sempilo okuyisona esikwazi ukusigcina nokuthi sikwazi ukwenza lokho esikwenzayo namhlanje ngoba kuba kuthiwa mhlambe bese sithule bese ngeke sakwazi ukwenza lokho. Yebo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nje ubuthi nje kuumusa ngampela kungumusa. Kakhulu. Ekseni nje unompumelelo uPatience Mazibuko intombazane nje ethanda uNkulunkulu. Oh yes. Ngimthanda uNkulunkulu ngoba wangithanda kuqala Mr. Shaba ngingamazi ngidukile ngilahlekile kodwa ngomusa wakhe njoba lishizwe lakhe ukuthi silandwe ngomusa wangilanda nami ngelinye ilanga ngesandla sakhe somusa. Oh yes. Ngingumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Yes. Ngiphilela uNkulunkulu. Yes. Ngihambile isikhathi eside empilweni yami ngiziphilela ngesikhathi ngingakazi nokwazi ukuthi ubaba ufuna ukuthi umuntu othi ungumntwana wakhe aphile kanjani. Iminyaka eminingi ngicabanga ukuthi yona eminingi engisengiyiphilile rather than le yokuphila manje sengiphilela uNkulunkulu. Oh yebo. Uma ngithi ngiphilela uNkulunkulu kusho ukuthi ngithi angisathathi izinqumo angisenzi ngokucabanga kwami nangokufisa kwami kodwa lokhu ubaba athi yikona engilandela ukuthi ngiqaphele ukuthi ngenze kona. Oh yes. Ngizalwa ke endaweni yase Mnambithi okuyidolobha nje elincane ngale KwaZulu Natal. Yebo. Ngazalelwa nje emshadweni uma wami nobabami Mr. Mazibuko no Mrs. Mazibuko kodwa ke abasekho bonke labo bantu sebadlula emhlabeni. Oh yes. Saxolisa ngalokho akuzona indaba ezimnandi kulahlekelwa abazali. Yebo. Siyayibonga Nkosi ku. Basokhulile. Uma ngingachaza nje ubaba wahamba ekhaya. AmaZulu nje abazoyazi kodwa ke wonke umuntu uyayazi just that ke phela ngibizwa ngelanguage yakho wabhunguka ubaba. I think nganginama ages o 7 8 uma ngabe angenza iphutha lapho. Oh yes. Leso sikhathi ubaba ahamba ngaso akaphindanga kubaba wabuya ekhaya. Oh yes. Okushuthi washiya unkosikazi nezingane nomndeni wakhe omunye. So ke ubaba ke uze washona sesithola ukuthi ubaba ushone emva kukamama. Kodwa ke mina umuntu nje ngikhule naye wasikhulisa umuntu obeloke sinakekele bekuwumama so sasibabili ke nodadewethu okuyena wayemdala okuyena futhi ohambe kuqala washiya kuqala ngo year 2000. Then umama ke yena ngo 2006 then ubaba sengithola ke ngo 2008 ukuthi naye usedlulile kodwa ke ngathokoziswa yiloko ukuthi ayikho into ebhlungu njengokuhlala ungenalo ulwazi ngezinto ukuthi za transpire zenza njani kodwa engakubonga ukuthi sathola ukwazi ukuthi le ndoda ibisaphila ibihlala kuphi sathola ID yakhe then ke ngabona ukuthi hayi uNkulunkulu befunile ukuthi ngazi ukuthi ubesasekhona kodwa ke manje akasekho. Oh yes. So ke nje kwaba into eyangithokozisa kakhulu izimatshe ziyayibhlungu ngoba ngesikhathi ngithola kwakungazathi umuntu loyo omchazayo ukuthi ukhona wayazi ukuthi usaphila. So maye sethi uyabuyela usefica uthola ukuthi eish sengikhulume kanganga lo muntu ngathi ukhona kanti useshonile and ke uhulumeni waze wamncwaba. Oh ayicha saxolisa ngalokho. Usele wedwa nje ekhaya. Impela ke endlini nje kaBaba ngasala ke ngedwa ke. So ke unompumelelo ke as much as esale yedwa ke unabantwana abathola ngingakakholwa nje ngathola abantwana ababili bekunabantwana nje umama nje uhamba ungishiya nginala abantwana ababili. Oh yes. So ke ngisho sengikholwa ke la engiyaye ngisho khona ukuthi isitha esasisho impela ukuthi uyabona ke manje ngimtholile ngimkiribhile ngiqedile ngaye lentombazane nje sengihliphize konke ke manje ngaphinde ngathola omunye umntwana ukuthi lo mntwana ngimthole senginjani sengisindisiwe
sengiyamkelile inkosi uJesu as my Lord and Savior, ngathola lo mntwana. So ke nginabantwana abathathu. Mfana oyedwa kuyi-firstborn namantombazane amabili. Yes. Yebo. Hayi, buhle lobo bufakazi. Why ngithi mina buhle? Because abantu basibona sishumayela bacabanga ukuthi songcwele ngcwele. Amen. Bacabanga nje ukuthi hey kusho ukuthi life yakhe nje iclean perfect. Kanti manje uma ngabe uveza ukuthi nathi khona la sihamba siqhuzuke khona. Kodwa masiqhuzukile siyavuka sibuyele kubaba soxolisa bese singasaphindi. Uyabona kubaluleke kakhulu lokho. Kuzosiza nobukelayo ekhaya othi we mina senginje mina angeke azangixolele mina. Angisamukeleka nawe wamukelekile noma ngabe unjani. Kuliqiniso lokho. Kuliqiniso as much as futhi kungesiyona into ekufanele ukuthi kube ukuthi siyisebenzisa ngendlela wrong ngoba ngesinye isikhathi uyayathi umuntu hayi uzomunye umzalwane sethi besa collect ubufakazi izindlela zikaNkuluNkulu aziplanwa azaziwa. Yes. So ke uthi mayethi lapha ku Romans 8:28 athi konke kusebenzelana kube ngokuhle yingoba yena noma sesiqhuzukile uyakwazi ukuthi leso simo sethu esiqhuzuke ngaso asenze sisebenzele okuhle. Yes. So ke akusiko ukuthi nje kufanele ukuthi umzalwane ahlale ekutheni nje hayi kuyaqhuzukwa. We do not promote that ngoba uma sipromote lokho kusho ukuthi sipromote ivangeli engasilona likaKristu. Iqiniso. Kodwa ke siyaqonda ukuthi isathethelelwa sahlanzwa ngegazi. Kodwa uma usumntwana wakhe uthi noma uwona kube khona le conviction ekhona kuwe ekutshela ukuthi awuhambanga kahle phenduka buyela kubaba uzihlanze uphenduke ubambe ikhali zakho uhambe ngoba indlela yinde nanokuthi asazi ukuthi lento ngiyayibeka example ukuthi njengomuntu omusha yazi umuntu omusha ngiyathanda isikhathi singiyacabanga ukuthi banayo lento ukuthi athi hayi nami ngiyokholwa sengimdala. Hayi ngisemusha nani mhlawumbe omunye ubone uhamba phambi kwakhe bese ethi hayi yabona nje ekukholweni uqine ngesikhathi esekhulile sekulama ages hayi nami ake ngithi ukubamba ngapha nangapha then ngizothi mase bese number 1 awusazi isikhathi uNkulunkulu akunikezele sona ezweni lasemhlabeni. Uzothi ngesikhathi usabhizi naloku uthi usazobuya ukufa nje kukufice ngaleso sikhathi mhlawumbe ungatholi ngisho ithuba ke le repentance lokuthi nje uphenduke. Ngoba ezinye izimo ziyenzeka uthola ukuthi ke awulitholi lelithuba manje lokuphenduka usuyohamba unjalo ayisafezekanga ke kahle into yempilo yakho ngoba na kanjani awusebhekanga endaweni eright nala uNkulunkulu efisela khona wonke umuntu ukuthi aye khona. Hayi no. Siyabonga lawo masu. Amen. Yes, usesemncane. Kwaye kwaba nesign ethile mhlawumbe nje ngoba nale belief le ukuthi uNkulunkulu angaqhamuka sowukhulile esezothi ke manje sengiyakusebenzisa kodwa khona lama sign athile mhlawumbe usasemncane or wakwavela kuwena usasemncane but wawusesemncane wawungakazi kukhona into kanjalo yakuyenzeka kuwena. Ngiyabonga Mr. Shabangu ngombuzo omuhle kakhulu. Ebuncaneni bami ngingasho ukuthi ngikhule ngiwumntwana obeyaye mhlambe ake ngiqala ukuthi nje ilevel yokucabanga kwami beyindala kunami. Okay. Ngaqala lapho beyindala kunami. Then uma ngithi beyindala kunami bengikwazi ukuthi ngazi izinto ezingaphezulu kwami angisho izinto zasemhlabeni kodwa nje umqondo wami ngisho ngoba ngisho nasesikolweni engangifunda nabo nje bayazi ukuthi bekuba naleyo nto yokwazi nje ukuthi o patients phela angeke sibenze lutho bayaqanqalaza lokho kuqanqalaza kwami it was not based on ukuthi ngiyafunda I'm a hard worker nani no it was something that was a given for someone ongazi uqanqalaza bokuyiphasela bengiyiphasela nje. Oh yes. Ngiphasela nje ngaphandle kokufunda ekhaya mina mangikhula nje makade kolandwa ama report bekungashiya ukuthi mhlambe uthola nje sengilindelwe ngalobo buso ukuthi nje Nkosi yami uphasile yini cha bengithi nje mangiqhamuka nje ukuthi uphuma unamba bani ke namhlanje so number 1 loyo then ke bengino kuthi ngicabanga izinto ezithize njengoba ngisho ezingalingani neminyaka yami
yes noma ngiphuphe izinto ezithize nje kodwa akuzange kwaba yinto engixoxa namuntu ngoba angikhumbuli ngempela ngisho ngixoxa noma wami esaphila ngimxoxela lezo zinto azange ngize ngixoxe kwakundale yayenzeka nje kodwa akekho owayazi ngalezo zinto all right up until kwaze kwafika estageini sokukhula nje impela ngoba thema sekuse stageini sokukhula nakhona zenzeka lezi zinto nakhona futhi utholta ngizixoxa I keep these things to myself not ngoba I was hiding them kodwa nje kwakungafiki ukuthi ngixoxela umuntu ngalezi ndaba ongasixoxela thina namhlanje ngiyacabanga ukuthi singaxoxa mhlambe kodwa kubili yes bengiyaye ngiphuphe yabona into uma ngabe izokwenzeka noma endlini nje ngikhumbula lapho ke kodwa bese okay ake ngixoxe ngesimo sakudala kakhulu mhlambe ngisese primary lapho ngangidlalela nje amagendo ngiyacabanga ukuthi ababukeli bawazi umdlalo wethu wakudala abantwana bethu banamhlanje basawadlala amagendo ya babhizi nama cellphone so ke ngangidlalela amagendo futhi ngangingedwa so uma ngingedwa kanjalo ngizwe umuntu okhulumayo oh yes ukhuluma kimi athi lo muntu kimi ngesikhathi nje ngidonsa ngiphakamisa itshe ngithi ngidonsa lawa athi wena uzosala wedwa yathi ngiyeke ukuqhubeka nokudlala ngathi ngangimnikeza isikhathi ukuthi ngimuzwe kahle kodwa akaphindanga kodwa indlela engangizwa ngayo njoba ngimile kwakungazathi ivoice yakhe iya ekhowisha iyaphinda phinda ngiyayizwa lento kodwa uyisho kanye okay azange ngitshele umuntu njoba ngisho ukuthi ngangaxoxi namuntu lezi zinto mama mina ukhulele esebenza ngapha endaweni yaseGauteng nje isikhathi esiningi besebenza ngapha bengahlala ekhaya so kuza nakekeleke amadodakazi akhe so ke yahamba ke iminyaka Mr Shabangu nje ukugijimela endaweni umuntu abhekene isikhathi uma sekuhamba iminyaka esihamba ke lentokazi yona ewumama okuyena umuntu owagcina ukuhamba emva kadadewethu umdadewethu wahamba kuqala ngo2000 umama esehamba ngo2006 ngesikhathi nje kubhizi ke makungcwatshwa kwehliswa ibhokisi ngesikhathi lehliswa nje wabuya lo muntu to extent yokuthi wathatha iattention yami wayisusa lapha ekubhekeni lapha ukuthi ibhokisi liyehla nani wayibuyisa nje la phakathi kwethu sobabili wathi uyakhumbula yini ukuthi ngakuxoxela ukuthi wena uzosala wedwa oh yeah endiyabuya ngempela mangibheka ngempela hawo wayiqinisile lo muntu kwase kwesikhathi eside kodwa esingaka kodwa washo ukuthi ngizosala ngedwa yeah ngicabanga ukuthi instance eyodwa le engashare ngayo oh yes kuphinde ke kuthe mase sengikhulileke emva kwaloko nje ngoba izinto eziningi zokuqala ke manje kungathi ngiyabona ukuthi kungathi kunendledla noma ngingayitholi ukuthi ithini okay naku kufika enye iinstance la engikhunjuzwa ngayo ngisemncane ke njengoba ngisho ukuthi umami wayisebenza ngapha eGauteng isebenzela nje eMajardini njalo ke thina ngoJune ngama-holiday December ama-holiday njalo nje bekwazi ukuthi thina sikho nodadewethu njalo besihamba size ngapha mayisephelile ama-holiday silontuze sibuyele ekhaya oh yes so ke ngikhumbula ukuthi ngelinye ilanga uma wami esahlala eNatal Springs siyangena ke emotweni angisazi noma sasiye edolobheni noma sasiyaphi sihamba sobathathu kungene ubaba othize naye uma engena thina sesihleli phansi already emotweni mase sihleli nje lo baba ngizwe uqala kaqa efaka something la entanyeni yami mangithi ngiyabheka umama mathukuthele donselana ubaba lo wayengifaka ubuhlalo hawu donsa umabu lahlelele ubuhlalo abjikjele ngakuye ubaba abuza ukuthi wenzani kumntanami yeah abesethu ubaba lona hawu ahleke nje asmayela athi hawu mama ungaphakamisa umoya mina ngibonisa ngoma hawu
kusho ukuthi ke uma wampela wayengayifuni nokuyizwa ngempela ke nje azange izimphathe kahle washo nje futhi ukuthi ungalinge nje impela uphinde wenza into efana naleyo nani ayingithokozisi. Ngikukhumbula lokho manje ukuthi konje kwaba ne-incident eyayifana naleyo. Oh yes. So uma sengikhulile ke ngesikhathi uma sehambile nje sengiqala ngoba uhambe khona sengikhulile ngoba nje ngisho ukuthi abantwana bami laba u2 basebekhona. Oh yes. Kwabeke manje sekuthi sengiyaphupha senginokuphupha ke impela nje. One time ngiphupha engazathi ngonyiwe ngiyavuka ngiyofuna amanzi. So ngihlala endaweni yasemakhaya. So amanzi abasebhakedeni. Oh yes. So ngivuka phi ephushweni ngisephushweni ngiyavuka ngiyophuza amanzi. Ngesikhathi ngifika ekitchen kufanele ukuthi ngilayite ukuze phela ngizokwazi ukubona ujeke ngivula ibhakede ngiphuza amanzi. So mangi ngithi ngiyalayita kuqhume okusho ukuthi kuqhuma ugesi kuqhuma iglobe leli nani kungathi kuyasha kuphela ukukhanya ngisephushweni. Oh yes. Okay. After lelo phupho mhlambe I don't know whether kwathatha I cannot remember ukuthi ngathi kwathatha isikhathi singakanani ngoba ngithe uma ngabe ngiphaphama nje ngonyiwe ngihambe ngempela ngivuke ekamereni ngidlule dining room ngifike ekitchen mangifike ekitchen ngiyalayita nje ngokanaki mangilayita ngempela liqhuma iglobe alilahleke phansi amalontuzana amaglass eglobe. Yeah. Ngisale ngime kanjalo ingqondo izama ukurecall ukuthi lento ike yenzeka yenzeke nini bese ngiyakhumbula ukuthi hawu lento ngiyiphuphile seyiyenzeka ngempela njengoba dedelele ngoba angazi ukuthi konje into efana nalena kufanele ukuthi uyichaze uthi into enjani. Iqhubekeke nokuphuza amanzi ngibuyele kulaleni. So ke bengiyaye noma uthola ukuthi nje ngizocabanga ngikhumbula ngisasebenza khona la ngeke ngasebenzela khona kanehawu. So ngicabange nje ukuthi kube khona ukuthi uyeza unobhala uzonokha manje kwakuyindawo ephezulu upstairs. So umuntu mayezongena kufanele ukuthi aringe ibhele then mina ngizomvulela lapha phansi la ekhona ukuze azokwazi ukungena. So ke ngocabanga nje ukuthi unobhala usendleleni uyeza manje uzongena angekuphele iminute ngempela ngizozwa isound. Hayibo. Iringe ngempela ngivule nani. So zonke lezo zinto zazihlala zinokungenza ngisibuza ukuthi kahle yeah kwenzakalani ithini lento kodwa futhi ngiphinde ngishiye nje kanjalo ngiye kanjalo. So nje ngiyacabanga ukuthi lezo zimo lezo ziyachaza kancane ukuthi ngangiwumuntu okanjani kusukela emncaneni angazani naNkulunkulu most of ikhathi ngesikhathi lezi zinto zenzeka. Uma ngithi angazani naNkulunkulu ingoba uma umzalwane phela kuhamba kube nale level yokuthi usebudlelwaneni yini noNkulunkulu. Yes. Noma mhlamba ngazi noma indlela eright nokubeka noma uyasonta ngokukhona ukuthi sisonte kodwa uthola ukuthi anginabo ubudlelwano ophelele noNkulunkulu. Kodwa usuyinikelile ususindisiwe. Or ungakasindiswa nje kulama instances amanye amaningi ngangasindiswa kodwa kule yaka Nehawu kasengisindisiwe ke lapho. Kasengisindisiwe lapho nakhona futhi angikucacisa ukuthi sengisindisiwe ngokuthi phela ngamukele uKristu kodwa indlela yami yokuhamba ayikanciki ngempela kuKristu okusho ukuthi nakhona somehow singayisho sithi bengisasonta. Alright. Ngoba ngiyacabanga ukuthi ayikho into ebaluleke njengabantwana baNkulunkulu ukuthi siqonde ukuthi kunohambo. And uhambo lunama principles akhona. Yes. Uma ungaphelele kuma principles ohambo awuyena umntwana kaNkulunkulu. Up until u decide ukuthi no ngiyafisa ukuthi ngihambe ngenkambo le uKristu ahamba ngayo. Oh yeah. Ngoba yilapho kufanele ukuthi silandele khona. So uthola ukuthi ke ngenxa ukuthi uma ngithi ngangisasonto ngoba ngifundele ngilo ngikwaziyo nje ngisenalento ukuthi ayikuvumelekile nje as much as sikholwa kodwa ayikuvumelekile manje nalokho ngisakuthanda nalokho yana ngisakwenza nani zonke lezo zinto up until ke manje afike uKristu athi no awukwazi ukuthi wena usendleleni nami uthanda mina kodwa wena usaphinda uthanda
for example usathanda izinto usathanda izwe usa accommodate izinto ezithize nani mhlawumbe usakhuluma ngenye indlela ukuze ungazwakali kabi ebantwini nani ungakwazi ukungimela nje ukuthi mina ngidinga lokhu period. Oh yes. Yebo. Hayi. Then ke usuyahlangana ke nenkosi awusiqalele ke lapho ke ne message yonke yanamhlanje ngizokunikeza nje imvume wena nje ozozohola kukho konke lokhu nje uNkulunkulu akubeke kuwena. Ngiyabonga kakhulu siyabonga nje kakhulu mhlawumbe bengingacela nje ukuthi kube khona iverse esilifundayo ngaphambi kokuthi ngibeke lo siqhubeke. Yebo. Okay akunankinga. Ngiyocela nje ungifundele babushabangu ku Psalm 96 ngiyocela nje lona lithe kubalijana kancane kodwa ngiyacela ukuthi sifunde yonke le psalm. Ithi like me ihlosa khona a song of praise to God coming to judgment. Bemele yabe ngithathe izibuko zami ke la but uzongisiza uNkulunkulu. Izokusiza kakhulu. Ithi oh sing to the Lord a new song, sing to the Lord all the earth. 2 Sing to the Lord, bless his name, proclaim the good news of his salvation from day to day. 3 Ngiyacela ukukuphazamisa nje Mr. Shaba. Okay ngiyaxolisa nje ukuthi uvela kanje singafunda uverse 1 sithi kumancane. Okay ayiqale phansi verse 1. Oh sing to the Lord a new song, sing to the Lord all the earth. Okay kumbukelo lalele ngiyacabanga ukuthi kuyezwakala lana ukuthi leli verse lithi asihlabelele sihlabelele uNkulunkulu ihubo elisha. Yes. Sihlabelele emhlabeni wonke. Ukusho ukuthi kahle abantu abahlabelelayo yithina sihlabelela ihubo elisha silihlabelela singumhlaba wonke sihlabelelela ubaba wethu. Yes. Singaqhubeka siye ku verse 2. Verse 2 Sing to the Lord, bless his name, proclaim the good news of his salvation from day to day. Lithi asihlabelele kubaba wethu sibusise igama lakhe. Lithi ke asikhulume noma lithi asizikhulume noma sizihlabelele izindaba ezimnandi simemezele izindaba ezimnandi zensindiso usuku nosuku. Yes. Usuku nosuku. Ngoba uma singazikhulumi usuku nosuku kusho kona ukuthi asisibona abantu abasembusweni kaNkuluNkulu. Ngoba umbuso kaNkuluNkulu kufanele uproclaimwe usuku nosuku. Oh yeah. So ke ithini lento isho ukuthi njengoba sesingabantwana baNkuluNkulu lithi siizwe siyindlalifa zika baba wethu osezulwini. So indlalifa ke iyazi ukuthi into yasekhaya kufanele ukuthi igcine ngokucophelela futhi yenze sure ukuthi baningi abaziyo ngayo ukuze bayoba baningi futhi abanye abafumana umusa ukuthi nabo bangene kulombuso. Oh yes. Ngoba kahle uma ngabe indodana yomuntu izosifela sasibizelwa embusweni kaNkuluNkulu la sinikezwa khona ukuphila okuphakade. Lokhu kuphila kokuphakade asikwazi ukuthi sithi sesazi ngako bese sigcina kithi kuphela kube ngazathi into yakho nje wena nezingane zakho nakhona mhlawumbe uthola ukuthi ngesikhathi ayikhulumi ngisho naseyinganeni zakho kube ngazathi into yakho le. Oh yeah. Isizathu sikufunda phi konke lokho sikufunda kuyo uNkulunkulu ngokuthi wasikhombisa uthando olungenamkhawulo ngokuthi wanikela that which was best kuyena. Wasinikelela ngakho. So wasikhombisa ukuthi i-sacrifice yangempela uyenza kanjani. Okusho ukuthi ke kwathina manje uma ngabe sesingenile la embusweni malithi siyoproclaim day isalvation usuku nosuku yiloko understand ukuthi Nkosi yami ngiyaqonda ukuthi ngibuyaphi ngalandwapi. So ke manje ngiyabona ukuthi abantu baNkulunkulu baningi abangakaqondi ngalento okusho ukuthi mangiyiproclaim ke nami usuku nosuku ngoba ngawufumana lo musa ukuze nomunye azofumana lo musa wensindiso. Oh yes. Ngiyabonga. Verse 3 Declare his glory among the nations,
his wonders among all people. Declare his glory among the nations. Oh yes. Ithudumo lakhe uNkulunkulu kufanele ukuthi simemezele ngalo kwizizwe zonke. Yebo. Okusho ukuthi kufanele sifakaze ngalo uNkulunkulu wethu ezizweni zonke. Yebo. Zonke izizwe azikho ezikhethiwe ukuthi hayi ngoba mina ngumZulu njena ke sengiyomemezela nje hayi kumaZulu ngithi hayi ke beyimaZulu akithi indaba zensindiso zithi ukuthi maqhamuka umuntu waseNdiya noma qhamuka umuntu ngabo waseChina noma kuqhamuka omunye wenye nation kodwa noma bithiwa wakhona la eSouth Africa ngithi mina nje ngoba ngumZulu phela ngabizelwa amaZulu kodwa lithi kwizizwe zonke. Yebo. Ithi his wonders among all people. Imangaliso zakhe kufanele ukuthi zazeke yebo kubo bonke abantu. Ziyamulekeleka azamukele kodwa abantu fanele bazi ukuthi uNkulunkulu uwenza izimangaliso. Oh yes. Amen. Yes. Abanye bayomangala ukuthi izinto enikhulumayo nifakaza la nithathaphi kuba ngazathi amanga kanti cha those are wonders. Yebo. Ezimangaliso zakhe. Okay. Verse 4. For the Lord is great and greatly to be praised. He is to be feared above all gods. Lithi uNkulunkulu mkhulu. Yebo. And kufanele ukuthi ukumesaba kwethu nako kube kukhulu. Yes. Ngicela ungiphendelele leyo ugcina. Okay. He is to be feared among all gods. Oh, uyayibona ke leyo. Yeah. Njoba ithi uNkulunkulu omkhulu. Okusho ukuthi akekho osondelayo nje nasekubeni kwisize kaNkulunkulu ebukhulu bakhe. Sisho siyabazana ukuthi ungelinganiswe nalutho. Oh yes. Akekho ungalinganiswa nawe, ayikho into engalinganiswa nawe, yingoba vele ibar yakhe ile phezulu kakhulu. Akukho akekho osondelayo. Awu madoda sebekhona. Lithi ke bekhona bonke oNkulunkulu ngoba kufanele ukuthi singakhohlwa uyikhuluma lento ukuthi oNkulunkulu abanye bakhona abasemhlabeni. Yes. Kodwa abasondeli nakusondela ekubeni kwi-level yobuNkulunkulu le uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba akuyona. Yes. Yes. So unoma ngabe kuthiwa siyaphila la emhlabeni mina ngisindisiwa usindiswanga mhlambe ukhona lo uNkulunkulu wakho kodwa kufanele ukuthi kwazeke ukuthi noma ngakhona lo uNkulunkulu wakho lo uNkulunkulu wakho udalwe uNkulunkulu wami. Yes. So ke wena ukhonza okudaliwe mina ngikhonza owadala. Oh yes. Okay, verse 5. Hey futhi lena imnandi yazi wazoza nencwadi emnandi man. Sibonga. Verse 5. For all the gods of the people are idols. Hey. Bese sikhulume ngisho before sifika kuyo ukuthi bonke onkulunkulu babantu. Yes. Kukhulunywa lapho ngonkulunkulu basemhlabeni. Bayizithixo. Yes. Izithixo kungaba into ekhandiwe, ezinye ziyabazwa, kuthathwa ihlahla kokunye zibazwe ezibekwe lana kukhonzwe zona kukhulekwe kuzo kube njani ezinye abantu. Yebo. Mortal man umuntu wasenyameni kuthiwe uNkulunkulu. Kuthiwe uNkulunkulu. Hey. Akukho ke nokukodwa okungaba namandla okuthiwa kuUNkulunkulu la emhlabeni ukwedlula uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba. So konke okunye kufanele ukuthi sikwazi njengabantu baNkulunkulu ukuthi konke okunye kuyizithixo. Yes. Zenze njani izithixo? Ziyadlula, ziyabhubha, ziyafa, zenza konke. Okusho ukuthi nje into yazo iyaperisha kodwa lo masikhuluma ngalo uGod of creation it is an everlasting God. Yes. God of eternity. Yes. Ngiyabonga. Ulinus 2 lapho bese uthi but the Lord made the heavens. Bese sishila impela futhi athi lo yilona ke manje odale amazulu. Yebo. Okay. Ngiqhubeke. Singaqhubeka. Verse 6. Honor and majesty
are before him. Strength and beauty are in his sanctuary. Funde ngayo ke ngesizulu. Oh, amen. Ithi verse 6. Yeah. Udumo nobukhosi kusebusweni bakhe. Amen. Amandla nenkazimulo kusendlini yakhe engcwele. Honor is udumo. Okay. Oh. Sekuyacaca manje. Oh yebo. Okay. Yes, and majesty nobukhosi. Yeah, meaning uyarula lo muntu, uphethe lo muntu. Yebo. Kusendlini yakhe. Yes. Ebantwaneni bakhe. Lachaza la selithi ukuhle ngizwe beauty. Bese iqhubeka ithi amandla nenkazimulo kusendlini yakhe engcwele. Ize yaspecify na lendlu ukuthi ingcwele. Oh yes. Amen. Okay, verse 7. Angivele ngiqhubeke ngesizulu. Okay. Verse 7 ithi mnikeni uJehova nina mindeni yabantu. Mnikeni uJehova inkazimulo namandla. Isiphelile. Iphelela la verse 7. Siyabonga kakhulu. Usho lencwadi ka 96 inde nje impela iphelela ku 13. Oh, iphelela ku 13. Okay. Yes. Angazi noma mhlawumbe beku verse 7 lo siqeda ukumfunda. Yes. Itheni konje mnikeni uJehova nina mindeni yabantu, mnikeni uJehova inkazimulo namandla. Ngiyacela ukuthi sime lapho. Okay. Ngiyacabanga ukuthi impela umoya uyafisa ukuthi sime lapho. La kuthiwa khona masimnikeni mindeni yonke. Ngale ncwadi le ngiyacabanga ukuthi le ncwadi iyasicacisela ukuthi uma siyabantwana bakaNkulunkulu singobani, siphethwe ngubani, nokuthi kulindelekeni ngathi. Oh yes. Ngoba maliqala lela khuluma ukuthi masihlabelele ihubelisha, silihubelele izizweni zonke, siproclaim salvation usuku nosuku. Umuntu owaziyo lo ukuthi ngingumntwana kaNkulunkulu kulindeleke lokhu ngami, nokuthi ke igospel le ayikwazi ukuhlala kimi nje ingasabalali. Okay, uma ngabe lombhalo usichazela ngalokho, uyasikhumbuza ke bantwana bakaNkulunkulu ukuthi kubaleke kangakanani ukuphilela uNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi iyasiguide ukuthi siyadinga ukumphilela. Yes. Yonke into enokwenza nomntwana owamukela uJesu Kristu as uLord and Savior wakhe has to do with ukuthi yena akasaziphileli kodwa usephilela uNkulunkulu. Oh yes. Kuyinto futhi engathanda ukugqugquzela ngayo umzalwane ukuthi ungazi ucabanga emzalwane ukuthi kufanele ukuthi ube umntwana kaNkulunkulu oma emapodium noma ume endaweni sinabantu abaningi ama multitudes ukuthi ukwazi ukuproclaima lo Kristu. Oh yes. uKristu simproclaima in our little corners la sikhona. Khona umhlabeleli la ngicabanga ukuthi usuke encwadini lo mhlabeleli othi this little light of mine. Oh yes. I'm going to let it shine. This little light of mine lizo shine la ukhona. Yeah. Noma everywhere la ukhona wena this light must shine ngoba wena umntwana kaNkulunkulu lithi izwi kaNkulunkulu siukhanya kwezo. So ke la ukhona wena malishine ke leli light lakho. La ukhona wena lo sawoti lo wenza ukuthi kunambithisiseke mawube khona la ukhona. So kusho ukuthi ke every day simelwe ukuthi siphile impilo eproclaima uChrist. Oh yes. Ngiyadlula ke lapho ngiyaphuma nje ngibuya ke manje kuyindatshana yokuqhubeka nohambo engakusho ukuthi insindiso yami ngiyacela nje ukuthi angiyuxoxa kakhulu ngayo namhlanje kodwa sikhona isikhathi la Sofia khona sixoxe ngayo kodwa ngifisa ukuthi kube khona ngoba kwazi ukusala lokho mina uma ngabe kuzofika insindiso akusiyo ukuthi mhlambe ngangihambile mhlambe ngaye enkonzweni noma kwenzakalana kodwa I was led noma ngaholelwa
ensindisweni ngoba ngisho nomuntu okuyena okwawenzela ukuthi ashumayele into ethize yayingathi izongithinta kancane naye namhlanje futhi akazi nalowo muntu loyo nakhona futhi kwakungasiyona ngisho intshumayelo eshisa evuthayo ukuthi nje ngempela umuntu wayethi nje hey phenduka azange azayikhuluma ngisho yokuphenduka kodwa wakhuluma nje ukuthi wena ukhande ugoqo phakathi kwami nawe that is God ekhuluma nomuntu njengoba kushumayela lo mfundiso wayeshumayela wathi nje ukhande ugoqo kune boundary mina ngiyafisa ukuthi ngibe nobudlelwane nawe ngixoxe indaba nawe nani kodwa ngikwazi ngoba kukhona lolu goqo olufakileyo. Oh okay ile othi uzobuye ixoxela ile siyophinde sixoxe kahle kama in detail ngoba inezinto eziningi nje iyodwa yokwayona kodwa futhi engakuphawula ukuthi umzalwane angaza abone ngazathi nje hayi njoba dusho ukuthi umuntu khuluma indaba zikaNkuluNkulu angaze abone ukuthi nje hawu umuntu oqondile lona holier than thou vele nje kwahamba nje yena wangena elayinini kusuka ekuzalweni kwakhe wakhula nani ngibuya kude bazalwane ngibuya ezweni ngibuya emanyundululweni la ngalandwa khona. Oh yeah ngiphilile impilo yezwe njengoba ngiye ngasho ukuthi iminyaka eminingi yempilo yami kuyona engingakhawunta ukuthi njengamanje kulesikhathi manje iyona eminingi ukudlula le esengiphile sengazi ukuthi ke manje ingasathi kufanele ukuthi uqondise la ulungise la wenze la. Okay so ke ngangingasindiswanga nje for many years ngangisonto manje sakhuluma nje ukusonto ukuthi ngalandwa ngintokazi impela ke ongeke ungithinteke impela nasesikhalangeni. Oh okay bawusezayona ngangisezayo alright izikhona ke izayoni ezisindisiwe cha mina ngangisayoni nje esingasindisiwe ngaleso sikhathi. Okay yes so ke indaba iyoqala mase singena kuleyo yohambo lwami lensindiso la siyoyiqala khona lapho ukuthi yasuka nokuthi ubaba wangilida kanjani nokuthi ngize ngifinyelele kulowo mfundiso wakhuluma leyo nto nakhona lapho futhi azange ngisindiswe ngaleso sikhathi ngoba ngaba nama issues ngabuya ke manje ngazohlala ngedwa nalezi zinto engayiqondi ngoba ngangazi mina ukuthi kunenqubo engafundiswa yona ukuthi sikhula kanje siphila kanje senza lokho manje uma ngabe ngaze ngasho mina makufanele ngisindiswe okusho ukuthi fanele ngilahle lokho hayi angiboni ukuthi engakhona emuhle kodwa uNkulunkulu wayisebenza indlela yami kodwa ngiyathanda ukuthi sijampe leyo part hayi ngoba ingabalekanga isazoba khona isikhathi sayo izikhombe nokuthi kungani yayenzeka ngalolo hlobo. Alright sijampela kwipart la ukusindiswa mina ngisindiswe ngonyaka ka2011. Okay right 2011 emva nje kwaleyo ntshumayelo yalomfundisi emva kwaloko nje kwase kuba isikhathi sokusindiswa kwami. Ngangade ke ngisebenza ngaleso sikhathi ngisebenza ka Department of Health ngisebenzele eScourt kwafanele ngakhe ekhaya then sengakhile ngangasakhona ukutravel from eScourt eMnambithi ngiye eScourt kwase ngidla kakhulu kanti ngangasebenzi nomsebenzi wahulumeni imali engakho so ngaresign ke mina bengihlale ngixoxa ngumuntu ngoba asizazi ukuthi ubani ngisho mina ukuthi hayi mina ngeke ngiphelele kamlungu nani bamangale nje ukuthi yindaba ngithanda ukukhuluma nami angazi nganga understand kungani ngikhuluma ngalolu hlobo ukhuluma nje ngixoxa nje ngikhuluma kuyimpilo nje yami ngikhuluma kanjalo ukusho ukuthi ngangikhuluma izinto nami kwamina engangazi ukuthi zifika kanje ngize ngiziphimisele lezo zinto lezo okay ngaresign ke ngoMarch ngo2011 ngabuye ekhaya ngizitshelani ngithi ngizokwenza ibusiness ngoba ke like ngiwumuntu nje owafundiswa ibusiness ebuncaneni bami ngisese high school nje mina ngangisuka ngaleso sikhathi ke okay i-high schooling yami ngiqedelela eGauteng mina endaweni yase Daveyton. Ngafunda khona ngafika ngizofunda grade 10 until grade 12 ne college ngayathenda la so ngesikhathi ngifunda matric nje ngangisuka la ngestimela ngihambe ngeThekwini ngifike ngistocke ngibuye nezinto ngizoyidayisa not knowing ukuthi I was being prepared for impilo ethize ezayo yami. Mina ngitshela nje ukuthi ngiyintombazane nje ethanda lokhu nokwenza kanjena nazo zonke lezo zinto lezo. Oh yes. Okay so mangiyeka ke ngithi ngizozenzela mina ibusiness kodwa futhi nakhona ngahlala amaviki amabili kuphela ekhaya emva kwaloko ngaqashwa ngiqashwa ka Nehawu abantu abaningi bayazi Nehawu union yabasebenzi bakahulumeni. Okay ngasebenza lapho kwakuthiwe apply lapho
kusho futhi omunye engangisebenza naye la ngangisuka khona eSikhotho wayekade union rep emsebenzini ngoba kwakuno sisi owayeye ku maternity leave so ke wasethi apply mazibuko uzobamba lo 4 months then ke uzoba khona ukutholayo nani nga apply not knowing ukuthi ke angizukuhlala lo 4 months lapho ngisazohlala ngihlalele khona from 2011 ngo April until ngo 2015 ka uJuly ka 2015 ngagcina sengi permanently employed lapho nani kwafanele ukuthi ngiresign zothinta futhi kancane nalapho ekutheni ekuresigneni lapho ingalesikhathi ke vele sekuqubuka ke indaba yokuthi kunalendlela uNkulunkulu afuna ukuthi ayihambe nonompumelelo kwakungemnandi ke njena kancane awuresign ngoba uthanda angiresignanga ngoba ngithanda kwaba nanezimo ezizongiphoqa ukuthi anginayo ichoice ukufanele ngiresign and even indlela okwenzeka ngayo it was not planned kwaleyo resignation was not planned ngathi ngingena nje office ngangena u8 mangisemotweni nje wathi lo muntu ohlale ekhuluma namlalela ke uyafika eoffice namhlanje uyabhala iresignation letter uyamthumelela unobhala wakho usisiya unobhala weprovince nje fika office yimi vele ngangivula office yimi ngangihlala eofficeini isikhathi esiningi ngangu administrator weoffice so ke isikhathi esiningi abantu beunion basebenzela ngaphandle baye embonini lapho kusetshenzwa khona zonke lezo zinto lezo yes so ke ngafika ngempela without any hesitations nani beka isikhwama vula icomputer ngabhala ngapha ayikho enye into engayenza ngoba iinstruction yayithi nje mawufika first thing okufanele uyenze yes that was kwakuzophela uJune mangikhumbula kahle ngoba ngasebenza ngagcina ngaseve wathi wafanele ngiseve notice ye 1 month which was inyanga kaJuly ngaqeda ke ngo 31 July ngabe ngiphumile kanjalo kwilontosana kodwa kwakhulumeka ukuthi ngidinga isikhathi sakho ubaba wathi udinga isikhathi sakho ukhuluma usuresignile lapho noma kokubefore into ekhulumeke sengiresignile ngoba ukuze kufinyelele ukuresigna kwakuyizimo ezingekho mnandi ezazenzeka empilweni yami ngaleso sikhathi so ke noma sengiyekileka ngithi nginanale confusion angazi ukuthi kwenzakalani konke kuxabene ubendle kubheke phezulu impilo yami yonke mina ngangisebenza nestation bangu ngiwumuntu wesifazane njengoba ngisho bengisingle parent futhi bese nje sasingasazwani nobaba wengane ngaleso sikhathi so ke ngangizibambela so uyazi ukuthi lento yokuzibambela uze ngisho emndenini kushiwo ukuthi hey u strong wena ntombazane nani to extent yokuthi nawe igcina ingathi ikhanda into ethize kuwe yokuzenza ngathi ungayibona ukuthi unamandla ukwenza izinto zenzeke and I guess kulolu hambo lwami uNkulunkulu also had to deal with that ngoba wayibona ukuthi kuzoba idanger ezongiyisa kwenye indawo ngoba kahle kahle uma sihambe endlawini ezinjalo ugcina ufinyelele kubeni umuntu ozithwalayo ngandlela thize okay ukuthi wena uzibona ukuthi like impilo efana nokuba independent woman wena nje kuze kushiya ukuthi hayi impela ngathi uyindoda indlela okwazi ukubamba ama issues empilo yakho abantwana bakho ekhaya lakho nje awuceli kumuntu ngiyasebenza ngine-business so ngiyakoleka ngaphi imali ngiphinde ngihole salary akukho nje ukuthi ekhona la ngisokola khona ingane zami zazifunda kahle kuma multiracial school firstly abazali bami bahambe ngingenali ikhaya I had to start from scratch build that home ngiyacabanga ukuthi ke selakhiwe lelo khaya ke nomakhelwane kuza umuntu nje athi nje hayi unamandla ntombi nani so ezinye izinto zisuke not unnecessarily ukuthi zifuna ukuphakamisa wena kodwa ziqala zi-innocent nje kandlela thizeni kodwa uthola ukuthi ekugcineni zigcina zingasekho innocent kumuntu umuntu nje ngokuzalwa kwakhe uyathanda umuntu ukupraiswa okay kanti uKristu uyasifundisa ukuthi akufanele siyithande leyo nto ngoba leyo nto ithanda indawo kaNkuluNkulu ngiyakuzwa ngoba zonke izinto zethu zivela kuNkulunkulu okusho ukuthi thina kufanele njalo udumo lana noma yini esikwazi ukuyenza luye kumnikazi wayo oh yes
ngoba ugcina uba naleyo nto nje ukuthi uzwe kuze kwazi ukuthi hayi mhlambe angabe emndenini uzofika kuthiwa nje awusalini phela mase kufika ubani kuyacaca zonke lezo zinto nawe so uyazi nje ukuthi hayi balinde mina zonke lezo zinto lezo okay ngalontuza ke ukusuka kwami ke lapho ke la engithanda ukuthi sigxile khona kusukwini lanamhlanje uma sengisuka ke sengazi ke manje ngishilo ngathi kubheke phezulu yonke into uwohloka yonke into kaMpume manje business la wohloka kwasani mangabe umuntu ethengile bengaseza ukuzokhokha uyakubalekela uthini angisenayo vele nami neenergy yobagijimisa ngoba ngiphethwe ezinye inkinga ezisabekayo kubheda konke isikweletu phezulu kwesikweletu kwawa nje kwabhodloka kwawa ngiphumeke lapho ke ekanehawu ke iqale ke manje isho indaba ukuthi hayi ke sesikunendlela kufanele ukuthi siyihambe ngani uyayikhuluma kimi uyayafike kimi angichazele ngezinto ezithize ngoba wayafike azakhulume nangezincwadi kufanele ngigxile kuzona kakhulukazi nje ngangitshelwa ukuthi mangigxile kakhulu encwadini kaMathew okay sixoxa nje indaba ziyongena ngalolu yasuku kodwa wayeyasho ukuthi angigxile kakhulu kulezo incwadi ukuthi yini engalindelekanga ngumntwana kaNkuluNkulu ngesikhathi uKristu ayale abafundi ngento eziningi nje kuningi siyayazi abazalwane incwadi kaMathew ukuthi ikakhulukazi iphethena igospel enjani bese ke ngiyalideleka ke bazalwane ngandlela thize angithi impilo yami inenkinga ngoba kusisikhathi uma ngabe umuntu edlule emzimeni kakhulu kade simazi right mayisuke singazi ukuthi kwenzakalani so we suggest so many things angayizama ukuthi mhlamba zama ukubuyisela impilo yakhe esimeni so ke kwasuggesteka ukuthi hayi kunomprofeti okhona ofikile nani hayi ake siye khona mhlawumbe indaba yakho iyosizakala umprofeti ofikile endaweni ofikile South Africa thingisho njalo okay yes all right anginalwazi lutho ngaleso sikhathi about prophets nje about ngoba kwaleso ngathi mina ngiconfused kulendlela engihamba kuyo njengamanje nani so ke nje anginamathele noma ngazi lutho ngeministry le engathi iphatha abaprofeti nani kanjani okay ke ngithande nje before lokho ukuthi ngibeke ukuthi uNkulunkulu uyathanda ukuthi sibe abantwana bakhe abalaziyo iqiniso lakhe abalimelayo iqiniso lakhe abengekho willing ukucompromise when it comes to izinto zakhe okay sinikeziwe iconstitution sonke njengebandla likaKristu ukuthi kufanele ukuthi sihambe ngale constitution ngoba uma ngabe singasahambi ngale constitution esiyaziyo eyizwe besiyifunda manje kusho ukuthi ke asisekho ke kukingdom kaNkuluNkulu ngoba ikingdom kaNkuluNkulu ikingdom ngiyacabanga siyazi ukuthi kukingdom kusho ukuthi kunombuso lapho umbuso kaNkuluNkulu and la kunombuso khona there must be a ruler there must be a king so we have King Jesus as our king Jesus Christ is our king kule kingdom and everything that King Jesus says it goes awukwazi ukuthi useyaqhamuka wena nenye into ehlukile ke manje uzothi hayi ngifikile la embusweni wakho King Jesus kodwa ngizofaka ukuthi hayi nazi izinto kufanele ukuthi uhambe ngazo awukwazi ngoba uyena obusayo he lords over everything so ke uma ngisho njalo ngithini nangithi kumuntu osekhaya ngesinye seyikhathi uma sihamba la indlaleni ayikho into efanele siqaphele kakhulu especially endleleni yethu yokukholwa more than iconstitution le yethu ngoba le constitution iyakhona ukusibonisa ukuthi hayi engathi awusahambi kahle engathi awusabambile kona ngoba yonke into ekhulunywayo kithi njengabantwana bakaNkuluNkulu ifanele ukuthi ibe ne reference e scripture ukuthi ngempela sisahamba ngakho yini uma ngaba sisahambi ngakho asibheke ukuthi kukuphi la silahle khona bese siyabuyela lapho siyilande siyilungise siqhubeke nohambo ngoba uhambo lona liyaqhubeka
Yes. So ke ngikhuluma lokhu ngiyacabanga ukuthi le testimony yami yanamhlanje ayizile ukuzo badmoutha. Ayizile ukuthi kube yitestimony ene personal vendetta against a certain person. Yes. Ayinako lokho. Kodwa le testimony testimony yenhliziyo kaBaba ngumuntu. Okay. And siyazi ukuthi manga uNkulunkulu efuna ukuthi uyothinta izimo ezithize noma umsize ngokulungisa izinto ezithize noma uzikhulume uqale ke ukuze ikwazi ukuthi uyifunde uyazi kufanele ukuthi udlule kuyo wena. Yes. So ke ngalideleka ke kule nontuzana kuleli kumprofeti ngaya khona kumprofeti naku futhi engizokusho odumile Mr. Shabanga. Okay. Odumile mangithi odumile ngithi odumile. All right. Enye into engayisho ukuthi bazalwane asibi ingcwele ngokuthi singakhulumi. Oh. Kumele kukhulunyiwe. Kumele kukhulunyiwe. Yes. Futhi asingcoliswa ukuthi siye sakhuluma ukuthi umzalwane kufanele siqaphele la ngoba uma kungenjalo kusho ukuthi uChrist yonke lento ayekade sifundisa yona ayina purpose ngoba uthi beware of the false prophet. Yes. You will see them ngeyithelo zabo. Oh yes. Nazo zonke lezo zinto. So ke manje ikhona lento ebakhona ukuthi masikholwa kube khona ukuthi ingathi asikwazi nebazalwane ungakhulumi ungakuthinti lokho ebazalwane umzimba kaKristu. Kodwa ke manje bese uthi umbuzo kuyolunga kanjani emzimbeni kaKristu uma ngabe kunezinto ezigubezelwayo nje uthi hayi so bayosizakala kanjani abazalwane ngoba abaningi babantu ngampela abazi ukuthi bangaphansi kwani. Qinisile. So ke manje kungakho ngithi singakuthathi ngokuthi uma singasho lutho noma singakhulu hayi bazalwane vele wathi uthina njengoba sikholwa nje fanele sibe abantu abangathanda ukukhuluma vela kusinto enhle ukukhuluma njalo nokukhuluma izinto ezingenayo ingqondo noma ezingenayo isense. Kodwa ezindabeni ezinhle nezokwazi ukuwonisha kubalekile ukuthi sikhulume ngoba kwenziwani kwenzela ukuthi umzimba kaKristu uzohamba uphelele ungenawo amabala ongase ukhonjwe ngawo. Yebo. So uma usabuza umbuzo ukuthi umprofeti kungumprofeti odumile impela kungumprofeti udumile namhlanje. Okay. Oh, should sasebenza namanje. Khona basadukiswa. Futhi bakhona basase baningi. Oh yes. This testimony is long overdue. Ngoba ngathi noma nami sengikhishwa khona ngakhala kuNkulunkulu ngesikhathi ngathi mina baba isikhathi sami singaka 2 years wonke wempilo yami ngikule ndawo ngiseva ngenza konke kule ndawo baba wangiyeka. Imophunyaka ongena ngawo ngingena ngawo impela u2015 ngoba uma sengilideleka ngase ngiyaka ngithi abaprofeti laba banale ma sessions lawa lama visitations lawo 1-on-1. Okay. Yilapho ngaqala khona even before ngiyeka emsebenzini ngase ngibuya khona. All right. Ngoba lawo malontuzana ayabhukhwa nje ubhukhe ukhokha imali yakho. Okay. Umzalwane uzoyibuza ke usisi Mpumi imuphi lo mprofeti akhuluma ngaye. Ubaba esekhaya ezulwini uyazi ukuthi lolu daba uafisa ukuthi kube idaba engilixoxayo aziyo futhi ukuthi liyosiza abantu abaningi. Yes. Ngahamba ke mina ngaya ku prophet uShepherd Bushiri. Nga-attenda i1-on-1. Okay. Senginayo ePitori. All right. Pretoria Showgrounds. Yes. Senginayo indication yokuthi impilo yami njengoba kungathi kwenzeka nje ilidelwa kuphi. But ngaleso sikhathi I'm still very much confused ngisebuhlungwini nje kusabheke phezulu. But senginakho ukuthi ikhona lento uNkulunkulu ayifunayo ngami. Oh yes. Esiyophinde sixoxe nani ukuthi ngaze ngahlangana nomuntu owayeyibheka nje
okuyena owangitshela wazongipha iscripture ukuthi njoba ngibona nje impilo yami ikusettle kanje ivalekile ivalwe ubaba uqobo ufuna iattention and mina ngimnikeze attention up until ngimnikeze attention ngiyophuma kule settle wathi yodwa kuphela indlela yokuphuma kule settle. All right. Wathi izandla zakho zibusisiwe kodwa njengamanje uzivalile up until ulalela wenza. Oh yes. Ngambuza ukuthi yini le ekufanele ngiyenze mina nani wasesho ukuthi uNkulunkulu ulindele ukuthi wena uyotshela abantu bakhe ngothando lwakhe. Ngambuza mina knowing myself uyazazi phela mawumuntu hayi uNkulunkulu ngeke alinda angeke expect lokho kimi. Ngiyotshela abantu bakhe ngothando lwakhe ngazini kwamina ngoba kwamina nje ngisadinga ukushunyayezwa ngisadinga ini zonke lezo zinto lezo wazongishiya nevesi ke kodwa kuyongena konke kuleya esiyophinda siyenze. Okay. Ngaya lapha ku1on1 ngempela ku1on1 fike iconfirmwe indaba yileyo futhi indaba nje okwabhekwana nayo ngoba manje vele ngisuka nginalento ekhaya ukuthi kufanele ukuthi uma ngiya lapha umprofeti akhulume ngalesi simo ukuthi ngubani kulindelekeni nana and akukho kunye ngempela umprofeti afocusa kuko ngaphandle kwaloko. Oh yeah. Focusa kuloko sihleli ke Friday Saturday Sunday wafocusa kuleyo ndaba mase ngibona phela mayikuthiwa 1-on-1 ukhuluma nawe umlomo nomlomo. Wakhuluma ke indaba akubhadalwa ni kuma 1-on-1 asikise ukuphazamisa. Ngiyaxolisa kakhulu khohle indaba enkulu ngodla indaba enkulu ayi kuyakhokhwa ngaleso sikhathi kwakuse u5,000 rand. Uyilunga lebandla angiseli ilunga lebandla. Oh ngaleso sikhathi noma ngabe thi uyibulunga lebandla uma ngabe sekufanele ungene uma ufuna ukuya ku1-on-1 ngoba i1-on-1 ayiathendwa yiwo wonke umzalwane. Okay iattendwa onjani o-afford okhokhile okay wabooka for leyo weekend leyo ngoba kulo 5,000 nihlala u3 days nifika ngolesihlanu kwakuba neservice vele ya Friday so nifika ngolesihlanu ke nibookelwe indawo yokulala for 3 nights. Oh okay Ulala best hotels Holiday Inn best hotels ayikhona around iPretoria abesebenzisana na ukuthi athathe abantu abalontuze aba accommodate. Okay yes le mali khona konke ama meals nayo yonke into ke bese ke nani ke nzoba khona ku service Friday le yebandla lonke then ke ngo Saturday yenu ninodwa ke naye ke bese ke na Sunday ke senebandla futhi nonke kanjalo iqhubeka kanjalo bese ke ngo Sunday intambama niphinde nibe naye kokugcina seninodwa ibandla futhi lingasekho and then ke ngo Monday ke cha seniyolala nje ukugcina ukuphumula then Monday ke abantu sebabuyela endaweni zabo lapho bebephuma khona. iprice eyodwa futhi hayi ukuthi ama price ahlukene ukuthi mhlawumbe okay okuprice nje eyodwa u5,000 kodwa uma ngikhumbula kahle mase ngihamba yayingasesiyo u5,000 yasiyo 7,000 rand yes sikhuphukile uma ungenale mali nje soze uthola uma ungenawo nje u5,000 ngalesi yasikhathi noma u7,000 ngaleso sikhathi awukwazi ukungena kwi1-on-1 with the prophet. Alright asiqhubekeke lapha ya right ke ayike afike ke you can imagine ke iexcitement enganginayo yokuthi ke manje okusho ukuthi at least ngiyathola ukuthi kanti ngempela lento ikhona nangu nomprofeti kaNkuluNkulu enye nje excitement yokuba nje in the presence of this man of God nani wes mangabe sekufanele ukuthi azokhuluma nami amehlo namehlo and all that part ke ngoba phela wase improfessor bese yanithandazela nani nakho kokunye futhi engakuphawula ke kuloko ukuthi utheme sekhulumile ukuthi uNkulunkulu uyafuna ukuthi ngimhambele kwezinye zezinto kodwa ke wabala wabala izinto ezimbili wazicategorize zambili ukusho ukuthi wathi kunezigqoko ezimbili enginikezelwe zona angizukungena futhi kakhulu kuloko ngiyongena ngakho ngaleya testimony yami ngoba kuyasiza ekutheni kufanele siqaphele masibandla kaNkulunkulu ukuthi sidukiswa kalula kanjani nokuthi iziphi izinto esidukiswa ngazo engizokhuluma nje ukuthi wathi mayebala lezi zigqoko ezimbili wabeka isigqoko phambili okuyisona sigqoko njengomuntu wesifazane osebandleni likaNkulunkulu
okungafanele ukuthi asiqoke angizokusho namhlanje kodwa nje ngisho kanjalo isona ayesibeke saba unumber 1 ngokusho kwabo ngoba wakubeka wathi number 1 number 2 okay so kuleso kuqala wabeka sona leso nani so ke i-deceit yinto ekhripa ngendlela too good to be true. Oh yeah. Anginanxa no man of God. Ngendlela abantu abayibabize ngayo kodwa I discovered later ukuthi ngakhona enguthanda kakhulu ukuthi I did not discover ngomuntu wenyama wasemhlabeni. Many things were spoken about uProphet Luyana futhi siyakwazi ngazo ngoba leyo iminyaka ayibhizi kakhulu ngayo leyo. Yeah. There were so many things that were spoken. Social media kuphi ubungeke uzongithinte uma uthi ufuna ukukhuluma kabi ngaye. Ubulwa kabi. Besicabana ngablocker nje zonke lezo zinto. Ukhona omunye engimaziyo. Yeah, engangasebenza naye. Okay. Yeah, bekufanele ngixabane impela. Hayi impela. Nje futhi bekuba into exoxwayo na ku congregation ukuthi if umuntu enenkinga no baba wakho phela uthi ubaba yes spiritual father zonke lezo zinto my prophet zonke lezo zinto lezo. All right. Fine ke emva ukuthi ke ese prophesayile ke seyasho egcineni message isithi uNkulunkulu ngikhombisa wena la kule ministry. Oh. Ukusho ukuthi manje ngase ngilidwa ukuthi ke okusho ukuthi kahle wena kuzofanele ukuthi uze uzokhuliswa la. Oh, all right. Ngabuyela ekhaya nje nginaleyo excitement nani sengiyazi ukuthi njengoba vele ubaba engifuna ngiphumile semsebenzini kanjani mina hayi kusho ukuthi ke indaba yami ngapha. Ngampela ngagcina ke emsebenzini kwadlula lapho ke ngakhuphuka ngapakisha ikhwama ngithi ngisebenza ngazodlala eGauteng vele nginekhaya mina ngamukelekile nje nginekhaya so ke I was able to attend ke as ama services as much as I want ngaleyo ndlela engifuna ngayo. Angifika early mina ngiclean itulo prepare things nani banje olayini laphayana kube nama stampede ngolunye usuku kushayiseka abanye abantu things othola ukuthi ezinye zazo zazingaxoxwa nje ngazo kokugcina kuyizinto nje ezifelele nje khona la futhi nje impela umuntu mhlambe ushayiswa umunye imoto azashone kodwa nje izinto owawungazwa ukukhulunywa ngazo ukuthi kwenzeka ukuthi nani ngahlala ke lapho so angithi manje ngiyazi ukuthi kunale ndaba so ke ufike laphayana ke kunama angithi siyazi ukuthi ezweni kaNkulunkulu kunamadodana kaJakobe awu12. Yes. So kunama 12 tribes of Israel. Kanjalo ke nalaphayana ke kunalama 12 tribes ke thiwa bizwa ngama stewards yabantu abasebenzela abafuna userve uNkulunkulu so bebangena kulama tribes kodwa fanele ungene ama class ufundiswe nani bese ke uzobe sewuya ke la ubizelwe ngakhona. Oh. Mangakhumbula nje tribe of Levi la kanjani ku tribe of Levi uzothola abapostoli uthola abafundisi nje kwakuba yilabo bantu laba abaleyi impela then ihlukane ke tribe of Issachar uthola ama intercessors tribe of Asher uthola laba badilana hospitality what into kanjani tribe of Gad uthola bama security personnel what yonke lento inelontuzane yakho isetup yalapha esontweni. Yes kuthiwa futhi mawuthi uyibheka phela vele iBiblical nakho ilande eBhayibhelini uma ngithi i-deceit iqhamuka ngoku ibe too good to be true angeke uzubona nje impela ukuthi hayi yonke lento ihamba and okunye engakuphawula ukuthi kufanele siqonde ukuthi ikingdom le eopposer le ekababa wethu ikhuthele ngendlela esimanga ikhuthele uma ngithi ngangihlala ngisenkonzweni ngangihlala ngise Friday Saturday Sunday Monday ngoba kwakunane service ya Monday eyayidila nendaba zama career business what zonke lezo zinto lezo. All right.
Kodwa kukho konke lokho uNkulunkulu uhamba nathi angene nathi ngisho eindaweni ezimnyama aloke evela uthola ukuthi ngesinye isikhathi sithi hayi mina wethu baba mayingikhombisa ngoba ngikhombisa into eziningi zalapha kodwa ngangishraga off lokho ngizitshela ukuthi ngithi we usathana akafuni mina ngikhululeke impilo yami ibe right nani zonke lezo zinto ngoba even iProphecy enye ke manje sengila enkonzweni kwakuyiProphecy that was cooked yayiphekiwe ngempela and ubaba wenza sure ukuthi ngizoyibona ukuthi ikhukhiwe but angangayinaka kangaka ngoba hlangana nensizwe ezimbili zangibuza igama lami kanjani saxoxa nje information yayiphuma kumina nani kodwa ekugcineni engaknotice ukuthi bese bethi bona hayi ke sengisho ukuthi noma ngabe thiwa kungaze ngake kwenzeke nje kube khona umuntu obuzayo ukuthi have you spoken to anyone wala ebandleni before you have not nani zonke lezo zinto okay uyazi ukuthi ngendlela indlela kwakwenzeka ngayo le ndawo yayigcwala ngendlela esimanga bayazi abantu ukuthi lapha kwakugcwala kanjani and there was this place la wonke umuntu efuna ukuba khona which was imain hall okay la uProfeti eshumayela khona la ebakhona kugcwele kunjalo and lapha yana uma usungenile uhleli kwakuba nama stickers ukuthi uhleli la emain hall nani mawuhleli kwi-overflow le la phansi ngenhla kwakhe then nakhona kune sticker sakhona uma uhleli kule overflow enye yehall elalibani kwakhona hall H o hall D bani kunama stickers akhona ukuthi uhleli uyazi ukuthi kwakuthi noma kugcwele kangakanani emain hall God will always make sure ukuthi ngiyayithola indawo emain hall alright kanjani nje mhlawumbe uthola ukuthi uma uphuma uyabheka ngithi uma uphuma nje uthi uye toilet or something uyabheka usticker okay noma ubuya fanele ubheke ukuthi unaso yini nani kodwa uthola ukuthi mina ngizothi mangifuna ukuzongena ngifike nje ngithi ngilanga phakathi umuntu angashona ukuthi angibonisa isticker kanjani avela avule nje umuntu indlela and ngaleso sikhathi anginayo indawo yokuhlala kodwa ngizohamba ngiyifune ngoba abantu bakhona babebekelana izitulo uthola kunesitulo nje ozosithola sihlezi isikhwama nani so nje sengizofika lapho ngithi ngicela ukuhlala angeke asangisusa vele usefocuse lapha yana nani sesusa isikhwama sengiyahlala it will I guess uyena uNkulunkulu waye creator zonke lezo indlela lezo ukwenzela ukuthi kufezeke amacebo athize ngalolo suku ke kwakuyiSunday le prophecy la engicabanga ukuthi ubaba wayefuna ngibone ukuthi ama prophecies isikhathi esiningi la ekhaya enzeka kanjani zangikhulumisa ke lezo insizwa akekho uProphet that Sunday okay wayihambile impela eye kubo kukhona ke omunye son of the prophet naye owayeprophesy son of the prophet ngokuthi uzalwa umprofeti ongazalwa umprofeti ngenyama umntwana wakhe wakamoya alright kukhona yena ke so ke ngikhona ke enkonzweni sebekhulumile ke nami laba nani bese ngangidinga angazi noma ngangizothenga i-anointing oil yini noma yini ngoba siyaza ngithi ukuthi lapha yana dayiswa yonke lento anointing oil calendar anointing water sithombe yayiningi material yonke into lapha necalendar ncwadi calendar no sithombe sika prophet nje ayi material iningi kakhulu iningi kakhulu ngoba ikhona la namhlanje material angazi seyiqeda ndlele yona nje le iyodwa namhlanje manje isithombe sika prophet mawusithenga senzani cha nje umprofeti wami spiritual father wami ngiyamthanda nje ngifike ngisihenge endlini okay zona as protect just nje ngoba uyamthanda kanjalo necalendar ngokwakho nawe uba nakho lento ukuthi nje uma khona isithombe sokumprofeti la endlini kusho ukuthi leli khaya is protected to the extent ukuthi abanye babantu babeze baguqe athi uyaguqa kwesisikhathi kuma testimonies uzwe athi hayi ngivele nje ngaguqa thengihlaseleka ngaguqa phambi kwesithombe sakho nani kwase kwenzeka ukuthi alright ilena ihambisana nayiphi le ihambekisana ne exalta umuntu above ilevel kaNkulunkulu yes
So ne material uthi namanje usasenayo? Cha mina. Oh. Okay. Cha mina ngisasona sengisho ukuthi kodwa imaterial bas isadayiswa endaweni zakhe. Oh yes. Kulungileke ngiphumeke ngiyofuna imali kune ATM angithi khona lapha ngithi lapha yana kuse Pretoria Showgrounds so kwakuyindawo vele la abantu kufanele ba access nento so khona ngisho ama ATMs lapha nani so ngiyofuna imali ke mangiyofuna imali uma ngidlula ngibheke ku ATM na imoto kube khona nje ukuthi focus amehlo kule moto ngiza kanje abantu basemotweni ngizodlula kanjena mangithi hawu lezi insizwe ezimbili ebekade ngikhuluma ngazo enye on the left enye on the right bahlele back seat then phakathi nendawo khona le son of the prophet okuyona ozobamba inkonzo ngalolo suku sewashona ke ubhuti wakhona bayamazi futhi ama sons and daughters ka prophet uwise man okay hleli phakathi nendawo uyazi ukuthi uma ngibabona mangithi amehlo nabo amehlo abo abheke ngakumina bavele babheke phansi bobathathu kodwa ngingayithathi serious kakhulu leyo ndaba ngihambele ngiqhubekele nelontuzana ATM ngikhipha imali ngibuye ngihlale phansi ngihleli kuphi futhi khona main hall imali yokunikela le ngifuna ukuthi angithi ngiyazi ukuthi kuzoba busy igcina igcwala le ATM so ke imali ayisheshi bengakimi kuzothi imako hafuka lapha yana kuma materials ngoba ekugcwala Mr Shabangu ngisho kuma materials ulayini nje ume nje usayothenga ngoba baningi umuntu mayifika lapho phinde ufika uyakhetha nani konke senkhohlwe nama wristbands na ini zonke lezi zinto lezi alright so ke ngisabuyela nje na imali then ngizothi ngathi inkoze ishisa ibhizi bese ngihamba ngiyothenga ngoba abantu abaningi basuke behleli phansi befocusile okay ayike ngifike ke ngihlale ke ngihleli futhi esitulweni sokuqala bese like yirole ngihleli nje esitulweni kanje nginganakile futhi ngithi mangibheke emuva nazi lezi insizwa kunama row 2 then kweyes3 zihleli lapho lezi insizwa faka amasudi sihloniphekile nganake futhi uma iqhubekele kuyadunyiswa ke kuyadunyiswa ke kulezi ndawo ngadunyiswa nje phela u2 hours 3 hours kudunyisiwe nje usho futhi uthi uyaphila uzwe nje futhi uyayizwa kuyagqunywa manje kugqujuluka ube njani uphuma mhlawumbe uyophuza uphinde ubuye iyashupha hayi ke kuze kufike isikhathi sokuthi ke uyangena ke ulontuzana son of the prophet yes ya prophet aqale ke into yakhona kuba vele isikhathi esiningi ukuthi uyangena abingelele athandaze abese alontuza ke aqale lokho uma ukuthi yizwi kodwa nje wavele waqala wangena wathi nje hayi namhlanje nje iprophesy kuphela okay prophecy kuphela hayi ke there's a lady here by the name of Mphumi hayi nginakusimo Mphumi anyway njani wathini this lady's name is Mphumi can you come to the front your surname is Masibuko ngenzeka yini anyway vele phela indlela esikhuluma ngayo nesipronounce ngayo ngithi ayifani na South Africa no hayi no ithinto hayi kwazi kwawo hayibo le kuphi kanje aqale ke manje asone ukuze ngize ngibone ukuthi cha lo muntu ofunwayo yimina abese eza akafike ame ule phambili mina ngikwi robot ngile inkulu le ndawo abese the lady that I'm looking for ukule row and igama lakho Mphumi Masibuko ayi ithinto yayisukuma wena kukhulunywa ngawo sukume ke ngigijima ke la besijwayelena uthi uthola abantu hambisana nabo lana enjwayelana nabo enhlala ninabo kolayini enklina nabo izitulo nenzani nani gijime ngibheke khona hayi mangifika hawu ayazasho ukuthi hey kade ngikubiza ungezi nani hey ke usuyaqhaqhazela uphethele mic nani bangakana nabantu lapho aprofessor ke uwise man kodwa nje uwise man wayeprofessor everything esasikhulume nalezi insizwa zona lezi ezingapha ngemuva manje right futhi bezingasekho mina sengibizwa nje asekho kuphela ubaba wenza sure ukuthi angibone yonke into nana shuthi kahle kwakufanele sizochecka nokuthi
kufanele zikucheck ukuthi uhleli kuphi ukwenzela ukuthi iprofesi le izoba accurate lo oprofessayo kuzofanele ukuthi asho ukuthi lo muntu ungala as I move ungala zonke lezo zinto lezo asho ke hey God has called you kanjani you are going to impilo zabantu besifazane zizoshintsha uNkulunkulu ekusebenzisa kwathina khuluma ngezinto zami ezipersonal ebezikhuluma nazo nalabo abantu nani khuluma ngabantwana bami njengoba ngisho ngangisenomfana nentombazane abantwana bakho boy and girl kanje awu hey is it true hey man of God it's true zonke lezo zinto lezo hayi it shall be well uNkulunkulu nje unawe isikhathi sakho sesifikile bese ushoke phela umkhuleko lo ungathi uyaphushwa ngawo ngempela na kanjani uzowake uyakuphusha vele ngihlala ngiyibuza ngalomkhuleko ngcono ngoba ukhona namhlanje ubeka izandla lapha what happened ubeka izandla uphushwa at the same time ukwenzeka nje kwenta kusikuthi sithi nje isandla cha isandla vele siza nje deliberately ukuthi kumele uwe na kanjani uzobalansile alright umeke lapho ke maasha ke azokumboza ke uzovuka ke masu right ke so useqedile ka usedlulile usekumunye usedila nomunye zonke lezo zinto ngempela ngibuyele ke esitulweni sami mase ngiright ngiyohlala phansi kathi ngifika nje labo esihamba nabo phela esihlale sixoxa usizi lwethu la sisuka khona ma oyintombazane yazi yakhala nje awume wena uNkulunkulu uyakuthanda kanjani ngithi nje kunaleyo commotion mangihlala nje esitulweni ngizinza ngithi ngiyahlala athi nje lo muntu ohlale ekhuluma nami athi bengingekho ke nje la kukho konke lokhu angikho la hey ngamangala nje uma ngimangala nje ukuthi akekho la athi I had nothing to do nalokhu okuqeda ukwenzeka so yehlisa amaphaphu excitement nani kubeke nje phansi akusimina okhona la no leader konke lokho abese ke nje eyangikhumbuza ke nje ngesikhathi ngibhizi ke manje ngideliberate ngako emqondweni wami uyangidlalela nje yakhumbula uhambile wena wayofuna imali ku-ATM thole bani ku-ATM benobani bebheka phansi kanjani wena ukhulume nobani bathe uma ngabe wena kungakhona umuntu ongakubuza awuzange ukhulume namuntu zonke lezo zinto dedeleliyani iyahlangana lento dedelele to extent ukuthi ngangithi iyona lensizwa ekuyona efake ukuprofeta ngangacabanga ukuthi inqubo yala ekhaya le esetshenziswayo kimina nje kwa ngaqondanisa no wise man to extent ukuthi noma ngangimbona umoya wami ongathokozi mangimbona nani ngibona into lensizwa lena izomosha ngisho umsebenzi kaprofeti kanjani ifuna ukulo ngahlala lapha kanti ke nje manje ubaba usezongibonisa ke manje wase ngiqaphelisa yonke into ke nje ngifika early mina ngiba on the premises up and down ngiyibona insizwa ezosho ukuthi ngizoyibona insizwa zikhuluma nomuntu uthizeni ngiyothi sengihlela inkonzo seyibhizi shuba eseprofesayo umprofeti nangu umuntu athi ubaba akhumbula lo muntu mbonile uqhuma manje usugquma nabantu kodwa ikhona nento esho ukuthi ikhona indaba la kwenzeka ngithi nje Sathane suke eduze kwami njalo nje Sathane suke and into eyenzakalayo uma sikulezi indawo uhlala njalo looking forward to prophecy. You are not looking forward to ukuthi izwi likaNkulunkulu lithini kimi namhlanje. Uma umntwana kaNkulunkulu kufanele ukuthi izwi li-orderisha ama steps akho. Oh yes. Awulindele ukuze ukuthi uKristu uthini, ulindele ukuthi umprofeti uthini. Not ngezwe ngokuthi uzongiprophesya ke namhlanje today is ngoba njalo uhlale usicula lokho today is your day. Kanjani you must receive this, you must receive that. Nami I want to receive impilo yami ikhululeke ngiphume kulobo umnyama nokweswela nazo zonke lezi zinto. Not even noticing ukuthi I no longer have ama dreams, I no longer have visions. Uthule kuthe cwaka.
ngaze ngangena nge-enrolla ke ngafundiswa uba i-steward lesi attend ama-class nje impela ngena ama-class kuphasiswana kube njalo zonke kuze kufike kuyipoint yoku-graduate. Konke kwenziwa nje la esikoleni la esontweni la esontweni graduate impela kufakwa kune-uniform ke yama stewards eneyithenga khona la blue and white. Alright. Nje uyaqokela nje nani kodwa mase kugrade nakhona uyayithungisela ijazi lakho ujazi lakho lokugrade liba blue. Then imali yakho ayibizi yokufunda uba steward. Cha akhokhwa lutho. Akhokhwa lutho. Lapho nje akhokhwa lutho njalo ngama-Sunday steward siyazi ukuthi hayi ngama-Saturdays nje siyazi ukuthi sisenkonzweni. Obviously mina mangifika Friday angeke ngisahamba ke ePitori. Sengizoze ngihambe early hours of Monday nakhona uma ukuthi angizuku-attenda le ye-Monday service yantambama. Ngoba ngizo-attend i-service ya-Friday ngi-attende i-class laba-stewards ntambama usuvele ubamba ulayini ubambela ukungena ku-service yanini ya-Sunday. Yes. So indawo yalaphayana nje vele ama-flat amaningi laphayana aye nendawo la kwase abantu babethola amathuba amabhizinisi nendawo zokugeza zokulala nani zonke lezo zinto nje. Hayi Pretoria impela yayenza imali ke ngalesi sikhathi. Now graduate ke. Usafika isikhathi sograduate Mr. Shaba ngagraduate. Mase ngigraduateile ke sengixakeka phela manje ukuthi kufanele ngiyephi ke manje ngithi kufanele ukuthi phela sengiyangena ku tribe leyo. Okay, mawusu graduateile kunento ekuthiwa i-tribe. Yebo kulama tribe, ngilama tribes 12 tribes lawo of Israel. Right. So ke ngokwazi kwami phela ngithi kushiwo ukuthi why unale calling, le calling ingena lapha ka Levi. So ke ngikhulume nomunye umfundisi wakho baningi ngithi abafundisi laba abanye bangaphansi kumprofeti. Ngikhulume naye ke vele usuyabazi phela so ngijwayele niphila nabo labantu nje nisebenza nabo niseva nabo netha konke. Ngibuza ukuthi hayi kusho ukuthi kufanele ukuthi ngiyojwa uyazi ukuthi avele wangishintshela ngalolu suku uma ngithi mina kuzofanele ukuthi ngiye kule kwangabonakala ngazathi unomona thizeni nje wangishintshela nje wathi hayi angazi indlela akhuluma ngayo but it was very sarcastic kungathi akasafuni nokuthi abe umuntu ocommunicator nami nazo zonke lezo zinto. Ngahamba ke ngakhuleka ngabuza ke kubaba njengoba sengiqedile ke ngishone ngaphiki kodwa mina nginayo into yokuthi kushuthi ifanele ngishone lapha ku tribe of Levi. Ngalala ngalolu suku. Afika nje kahle ubaba wathi baba ungalinge uye ku tribe of Levi hamba uye ku Isaka. How Isaka? Yes. Ngithi tribe of Isaka eyama intercessors. Hayi ngishone khona ke. Kampela ngifike ngiregister khona register ke mawufika register ke. Njoba ngithi umbuso lona ukhuthele. Lo mbuso kuyathandazwa iservice iqala ize iyophethwa. Ama intercessor nje umsebenzi wawo nje. Angeke ngisibonela ukuthi makuyinkonzo ya Friday ntambama niba khona nina ngo4 nje inkonzo yoqala ngo6 ngo4 nina senikhona vele seniyakhuleka makushaya o6 ke seniyaqala niyahlangana imeeting ninike delegatewa per hour. Yes. So niba ama groups angaleyo nkonzo leyo niyoze niyeke ukukhuleka mangabe seyiphelile nje service yathi nya then ke nani nibeka phansi. So delegate ke hour uMr Shabangu uzongena ngo9 to 10 usisimpumi uzongena ngo12 to 1 uyaphuma manikhuleka nendawo la nikhulekela khona la ngaphakathi. Uma sekuyi-hour lakho you leave ihall le osuku kuyona ubuye uye kule ndawo la nikhuleka khona ninonke up until iservice iziphela. Mase kuphela i-hour lakho futhi uphuma ubuye lenkonzweni sekungena enye igroup kanjalo. Yo hey cha kukhuthelwa ngempela kakhulu njengobusho kakhulu. Ngilontuzeke ngingene lapha kwa Isaka kuyathandazwa ke ka Isaka njengoba ngisho nje uNkulunkulu nje indlela yami ya
ngatshelwa kahle ukuthi kufanele ukuthi izalwe kakhulukazi yonke into yami nje kufanele ngingene kakhulu emkhulekweni ngoba ngikhumbule instance nje ngisanda ukusindiswa ngangibuza mina ukuthi indlela yami iyona ithini kahle kahle ngatshela ukuthi uzohlangabezana nezimpi eziningi kakhulu kodwa ke sisodwa isikhali oyonqoba ngaso ungasithathe esinye isikhali uthathe lesi uboguqa njalo ngedolo uyokwazi ukuthi unqobe nayi noma yipi impi oyohlangabezana nayo. Oh yes. Kodwa ngenxa yokuba umuntu ngike ngazama ukuyithatha ezinye izikhali siyoxoxa ngazo ngosuku lwako lokuthi ngeke ngazama nami sengikholwa ngisindisiwe ukubamba ezinye izikhali and ngampela lezo izikhali ezinye ngangizibamba azange zibe na effect. Oh yes. Ngoba ngangichazeliwe kahle ukuthi esakho isikhali naso uyonqoba nanoma yipi impi okusho ukuthi ngesikhathi sengibamba lesi ngangiba yisihluleki futhi ngiphinde ngibe kahle kahle umuntu ophikani ngangiphika uKristu ngalezo zinto engangizenza. Oh yes. Ngoba phela ngisakholelwa manje emandleni akhe sengibona ngasathi kufanele ngilekelele ngezinto ezithize. Ngiyakuzwa. Okay. Yazi ngizocela sibambe la. Okay. Ngiyabuzwa bude but ngizocela nje sibambe la sobuqhuba ubaba evuma ngesikhathi futhi esinye sibambe la ukuthi wena bekufanele uyongena lapha kwinkonzo yoku-intercessor. Okay. Uyonxusa. Ngizocela ke nje ngoba siyibamba nje lana angazi ukuthi na amazwi okugcina before sokhuleka. Akho. Just for today, yes. Okay. Amazwi okugcina engaba nawo namhlanje ukuthi isikhathi lesi sokwanda kolwazi. Yes. Emzimbeni kaKristu. Oh yes. Sihambile kakhulu singenalo ulwazi kodwa sinobaba ongafuni noma ongathandi ukuthi siphelele ekungazini kwethu. Uma kusherwa ama testimonies anjengalawa akusiwona awokuphakamisa abantu ukuthi bakhulume ukuthi hey mina ngahlangabezana nokuthi kodwa lama testimonies awukwazi ukuthi kubuyiswe umzimba kaKristu endleleni okuyona yona ukwazi ukuthi kuyobonakala ngani uma ngabe sekungathi siphuma elayini. Yes. Siyohlola ngani lezi ithelo uKristu akhuluma ngazo ukuthi uyabona ngezithelo yiziphi nani ukwenzela ukuthi umuntu osemzimbeni kaKristu akwazi ukubona ukuthi hayibo yazi ke nami la ngikhona ngiyaye ngibona ukuthi hayibo lokhu kuyabambeka nani abese yakhuleka amcela uKristu ukuthi akamambulele ngoba uKristu ngomoya ongcwele simbulelwa konke sonke uNkulunkulu uthululiwe umoya kuwo wonke umuntu ongumntwana kaNkulunkulu. Yes. So ke akukho ukuthi kukhona umuntu ozothandaza kangcono kunawe akuthandazela akuyele kubaba ngoba mase ngivala nje isikhathi sesisincane kunalento ukuthi isikhathi ngilaphayana uma kuthandazo kunendlela okufanele uqale ngayo umthandazo which is something othola ukuthi ubungayenzi before meaning usukubiza uNkulunkulu womunye umuntu. Yeah. So ke engafisa ukusho ukuthi siyaqwashiswa kulezi khathi zamanje. Yes. Kunabantwana baNkulunkulu abanye bathathayo babonise indawo kungaba isihogo abanye izulu kwenziwani njengamanje siphi lesisikhathi isikhathi sokwambulwa kwezinto ebese sihamba indlela ende singazi ukuthi azihambisani eziningi zazo nenqubo nezimiso zikaKristu. Yes. So ke lesi isikhathi ukuthi umzalwane nomzalwane azibambe ziqine athi nje awu Nkosi usuku nosuku ngicela ungilungisise ngicela ungibuyise ngithole ngiyamukela igospel of repentance on a daily basis ukwazi ukulungiseka ngoba isikhathi sokubuya kwendodana yomuntu sisondele kodwa futhi indodana yomuntu ayibuyeli umzalwane ongaphelele ayibuyeli ibandla eligcwele ama sports. Yes. Kodwa ubuyela ibandla elingcwele eli-righteous elihamba nje ngenqubo kaKristu. Yes. Uma kungathi Kristu akusikona. Yes. Umuntu mayekhuluma siyezwini sithola ngempela leyo nto ngoba sifuna hawu umzalwane uqinisile ngisize Nkosi ngiphenduke nambe ngithi ngibambe kona kanti akusiko yiloko akusena ukuthi manje kukhona izinto yini kufanele abantu bayishintshe kodwa ke into ekhona njengamanje esifanele futhi iqaphele ukuthi usathane wenze amanga abayiliqiniso njengamanje
then iqiniso libe amanga. So ke uma kuqhamuka izinto uNkulunkulu azambulayo afuna ukusiza ngalo ibandla bese usathana athi nje hey ilontuzana amanga ke sebejoyine umphiki Kristu noma benzani zonke lezo zinto kufanele sikuqaphele sikhuleke uNkulunkulu yombula sifunde izwi uNkulunkulu yombula ngezwi akhulume nabantwana bakhe ambule ngomuntu ongamazi ngesinye isikhathi nje mhlambe ubuka iservice ethile ngabe mhlambe ubuka i-podcast ethize akumbulele nje uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu usebenza nje indlela zakhe ukuthi asifinyelelise olwazini oluthize ekulahlekeni kwethu njoba liyayelisho lithi abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Isikhathi ke lesi sokwanda kolwazi uNkulunkulu akasize silamukele silo kodwa futhi siqaphele futhi ukuthi singadukiswa kakhulu ngoba iqili leli esidila nalo elingusathane. Kuthiwa kulezi insuku uzithene waba yini ingelosi yokukhanya. So kufanele siqaphele nje kakhulu iloko engacela ukuvala ngako ngithi ngiyathemba ukuthi ke mhlambe uma sesiqedela le ndaba ngeke isabayinde kakhulu. Kona uyayibona nje ukuthi izinto zikaNkulunkulu zona zinde ngempela ngoba phela lento esikhuluma ngayo akusinto eyayenzeka ngosuku olodwa so yinto bekuyixoxa indaba ka2 years nezinyanga ngaphezulu kodwa ke siyamethemba uNkulunkulu uzosisiza. Siyabonga kakhulu. Sibonga nje ukuthi usuke eMnambithi uzofika la uzosiletha lo bufakazi. Inhloso akusikhona ukuthi mhlawumbe ukuba against uman of God. Inhloso ukuthi khona wakufunda lapho uNkulunkulu lokho akufundisa khona ufuna uzokushare ebantwini. Khona abantu bezosizakala. So siyabonga kakhulu. Babukele emakhaya ongakamamukela uJesu abenkosi nomsindisi azibambezeli. Thatha uJesu ngaphandle kwakhe akukho kunye. Usisimpumi uzosivalela ngomkhuleko mina ngizokhuleka kanye nawe ngenhliziyo. Ngizocela nje kube uwe usilide usivalele baningi abalaleli babukele njengamanje and bonke obukelile noma ngabe ukuphi nendawo bayidinga ideliverance ethile kunoma ngabe kuphi. Abanye bacendezelwe ngempela yibo laba prophet baningi bachithiwe omubu bachithile. So lo moya nje umoya wokurebukwa ukhishwe kunguzongena umoya kaNkulunkulu weqiniso. Over to you sisimpumi. Amen. Amen. Ngizocela sivala amehlo Mr. Shabangu. Amen. uNkulunkulu othembekileyo sithandwa somphefumulo wethu siyabonga ngalolu suku siyabonga ngethuba osipha lona lokuba sihlale sixoxe izindaba zakho esingazixoxeli nje ubumnandi kodwa sizixoxela ukuba sikwazi ukukhuliswa nguwe sibuyiswe nguwe siqondiswe nguwe endleleni osibekele yona nasemini asifisi ukuba ngabantwana berebellion kodwa emini sifisa ukuba ngabantwana beobedience. Nkosi ethembekileyo kuyasicacela ukuthi kule ndlela esihambayo ziningi kakhulu izinto ezigcina zidilutha ivangeli lakho leqiniso. Sisizeke baba ngaso lesisikhathi la uthulule khona umoya wakho upon all flesh sikwazi sithandwa somphefumulo wami kuba sibuyiseke silungiseke sifaneleke ukuba ngumakoti wewundlu. Nangaso lesisikhathi sitha simbonanga ke uNkulunkulu onamandla nonothando kangaka ngoba sibona lona kuphela kuyo yonke imizamo oyenzayo ukuzama ukubuyisa ibandla endleleni. Siyakhuleka ke sikhuleka against wonke umoya obumnyama ongazama ukumelana nezindaba zakho zeqiniso eziyokwazi ukuba ngelinye ilanga zisifinyelelise ekhaya ezulwini. Siyakhuleka sithi lo moya awunasi isabelo ngaphezulu kwa each and every individual engumntwana wakho kanjalo ngisho nakuloyo ongakakwamkeli sikhuleka ukuba lo moya mawube destroyed ngoba yiwona ophuphuthekisa amehlo abantu ukuze bangayokufinyelele kulazini iqiniso lakho ngoba umuntu mekwafinyelele kulazini iqiniso lakho uyasindiswa abalekele ubumnyama nokufa kwangunaphakade afumane ukuphila kwaphakade. Siyakhuleka uNkulunkulu onamandla siyakubonga ukuthi ucreateile ikhathe efana nalezi
wabeka nanokuba kwenzeke ngaluphi uhlobo. Sinikeza wena udumo konke kusesandleni sakho. Sisize silandele wena njalo, silalele ukuyala nokubuyisa nokuqondisa kwakho. Singabe saba personal sifuna ukuzidefenda ngezindlela zethu ezingeke zize zisisize kancane moya ngcwele. Sicela uqhubeke njalo. Usiyale, usihole, usibuyise uthi wena ezwini lakho bathandayo uyababuyisa, uyabarebuke. Noma yiluphi uswazi oluphethe njengamanje, uma luzosiza nje ukuthi sihambe ngokukholwa nangobungcwele endleleni yakho, sizimisela ukwamkela konke lokho. Thatha udumo ke baba ube nabantwana bakho kwizimpilo zabo njalo njengalokho ilizwi lakho lithi masiyiproclaim salvation izinsuku zethu zonke zokuphila. Sisize ususu uvalo kithi, ususu kwesaba, ususu kuzeya, sikhumbule ukuthi nguNkulunkulu othobekile. Nathi ngesikhathi sidlulisa na each and every other message ephatha wena, masivele i-character yakho ibonakale, siphile impilo kaKristu nempilo yasekhaya ezulwini sikhona emhlabeni. Siyabonga udumo lonke lukufanele, ibongo zonke izinge zakho sibuyisela konke kuwe kwelakhe igama namandla kuze kube phakade. Amen. Amen.